naphakade awunamhlanje ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Cha, angcwele abahle enkosini, ngiyaxolisa engilosini enkulu ukuba ngifike kule nkonzo. Umthandazo lenkonzo isifundiwe kungenxa-ke yobude bendlela, kodwa ibingekho enye indlela ebesingenza ngayo. Bekufanele sibe khona phakathi kwale ndawo ngoba sisenkonzweni lapha sizawukhumbula khona umama lapha ekhaya nozakwethu. Ayibonge Nkosi. Angazi